wakhe lo angimazi manje sibayenzani la bekhona ngiyazi nokuthi ihleli kahle nomhleli kanjani vele ingane yami ikanjani la ihleli khona lalela mfowethu lalela futhi lo kahle kahle inhloso yakhe imali yabo nje obesifuna ingane akafuna ingane kwaleyo ngane akayithandi yabo into ebalekile kuyena imali suzwe ngami ukuthi angiyithandi ayikho nje leyo awungijwayela kabi ngiyakho ngoba usayithola imali angithi awusayithola imali angithi that's why uphinde ubiza futhi labantu bakho futhi uhamba nalomfana futhi wena buyisa ingane uhamba nalomfana indaba awe ma ushayelani pho mina ushayelani pho mina ushaya umunye khala phansi wena khala phansi wena ushayelani pho khala phansi hlala phansi hawu ulwelani wena ukhulumani wena uzongenzani wena uyalwa lo muntu laphansi tatela igazi okhuluma la sila ukuzolwa la asila ukuzolwa la phansi ukhuluma lamba uyangikhala phansi hayibo kama phela namfethu olaqala manje uzoyimela leqalayo leyo ngane buka hayibo ngoba yini ngizoyithola ngiyangani ngizoyithola ungijwayela kabi wena wakhuluma lutho awuzali wena nje awuzali umenzele lutho ngihamba nami lo muntu mana phela nawe yini manje ngoba phela ubhizi abafazi babantu oqala nje nawe futhi ubhizi abafazi babantu wena ungena kanjani mana phela awusijwayela ke nawe kabi uzohamba nobabili into imelo wena ngikwenze njani hayibo phela imani laphansi phela nawe laphansi ngamgana wena wena fabuthule wena ukhulumani hayi nawe thula phela musumkhafanga hayibo uzongikhulumela uzobona ukuthi angikhulumela bambokundi ntshebe wena bambokundi ntshebe awunawo namandla unjalo laphansi ayingakhulunyele bambokundi ntshebe lalela sengizomyeka ke lo agibele nenduma nje ngoba phela ukhuzeki nawe fabuthule wena hayibo baba nawusayithena uzomshankosi bamba sayithena ngeke nawusolimani side kabi lesicathulo phela nini nje seclinic wena yini ukhulumela lento yakho faka imali yini yona lento khuluma indaba enganyama sifuna ingane yami Abazolimaza nami ngisaduze kwami ngisaduze la uzongilimaza ngifise ngabe ngikaze yabo lo phakathi ukuthi mude kanjani ngifise ngabe ngikaze angikaze ngake namhlanje hayi nawe kuyangikhatha manje wenze njani manje ufaka imali uzogunda intombi mfethu ngitsho ukuthi intombi lento le mfethu wena nakazi hayi bawubona inqotho wena wawuchazwe yini uyabona nje ngabo mengakuchazela hey right oqala mfethu ngimbone umuntu kanti uzoliveza iside lakhe leli lona avela ama true colors sengiyamazi manje ukuthi umuntu nawe nje ngithi phela ukuze ngiveze iside lami nje nawe ngizawusubhampa nawe ngenzenjani qala mina ngilinde wena ake sibuye size wena nje obulala nalo iqale kanjani into yini ukuthi nigcine senilala nalo hayibo yaqala ukuthi nje ngizithengela iwayini lo ngishayela agcine seshona nawe kade ngibona ukuthi yazi nami ngiyashaya ngimthelela ke nami ngimthelela wazi ngolunye usuku ngazifanele iglobe endlini ngathi cha zongikhandela iglobe inkosi yami azongifakela iglobe entsha hayi wafika uzofaka iglobe entsha ukuthi sekuyakhanya ke manje mefaka iglobe kufika kanjani cha phela ngithi vele kade ngilokiphuzela hayi phela ngilokiphuzela kokufika kanjani ngase ngathi sesihlala ke sesiphuzela kwavele ngizihlale nami ngibhorekele ama trunk phansi wena ngeke kodwa ungekho nje yonke lento kodwa isemdamu wena uyahleka futhi wena trunk yakho wena uhlamba phansi wombhede wami awufuna nekamereni lami awu ngabona sekulethi mina ukhanda ama-globe ekamereni wena wawuqasha thuba sengadini noma uqasha lethuba ekamereni kangithi ngoshaya kancane iwayini endlini ngagcina sengihleli khona yoshaya iwayini ubizwe uye lo noma wena wayingenela ekamereni lami ngithi awukhanda iglobe phela ngase ngabona vele ngizibhorekele nawe uyibhorekele ushayela isibakabanga ngathi ayashayina liwayini into benhlezi niyenza ngicathi ngingani ngicathi ngupopayi angizobuzala emsebenzini ngaze lapho yonke loo ngicathi ngiboni ngislime into benhlezi ngamxosha lo wambuyisa ngabona lapho uthoyo kahlathi mina islim mina ngifonela yena mina ayisho ukuthi nawe wabona lethi abakasihlohlo ngibabekile ngeke ngayithola yami ingane mina hayibo kahle mana wena ufuna ingane noma usubona ukuthi usubroka usakwazi ukuthola imali hayibo ngifuna ingane yami mina ngifuna ingane yami ingane nengane nje yakuhlala noma wayo uyayondla nje phela kodwa ngifuna nathi nidwede engazazi
isidwebhe lo noma umfazi wakhe hawu yona lo sicelo sakhe sicelo sakhe leso wena faka imali ufaka imali wengane imali faka imali ufuna ukudla imali yami kodwa-ke mkhulu kodwa-ke mkhulu ufuna ukudla imali yami khohlwa baba ngisazi ngeke uyinuke yami ngisazi ukuthi sengayidla kakhulu wadla imali yami respect wadla imali yami thula nawe umoya mfethu yabona-ke nawe uzofuna ukuthula uzokuthula ungikhathangele nkanyamba wakho umuntu uthi udla imali izosidla inkanyamba uthule ibhube yesile ubona sizoqhamukaphi leyo mali ubona sizoqhamukaphi leyo mali hayibo phela ingane uzobidinga ikhona into eyibo bakhona ngapha lo muntu awunayo ngisho ingane naye awunayo ngisho ingane ngisho ingane eyodwa emhlabeni uyotsufa umsebenzi wakho obungenangane sekuyi-advantage yakho ukuthi uhambelana nabafazi babantu hayibo yini pho wala sumbuza kakhulu ukabelana bangangoba lokhu eziza noma u-off yabheka phana inkinga uyangivikela nje kwinkanyamba kanjani umfazi uba ubiza omunye la mina ubizana noma sengazi ukuthi wena ngathi wena ubizela khona shothi ngeke naxoxa ngale nodwa ukuthi mina ubathi uqamba igama bengeke ngikwazi ukuzala mina ngedwa uma wengane yakhe ngikhetha ukuthi mungumbiza ngcono ngize naye kodwa bengingazi naqale naxoxa ngale celeni ngithumela kumina ngakuthumela kumina wena ubuya bengiphelezela yena ukatwa yimina phela umkati nomlomo wena hlama bengishekela ngisho saphansi phela ne-roll on lecture saphansi phela na umsamano nje la hayi mina ngikhathele umlomo wemanje unukwa ngila wena siza wena uthule umziba khona wathi uhlanya thula thula phela nawe nale tranko wayithola imali yakho nayo nje nawe kodwa ukuba uyathula uzokutshela ukuthi uzofuna nawe kodwa uyathula uzofuna ngane yavunda la 9 months khohlwa-ke kodwa-ke 9 months ile sisuni sami ngeke nje ngizongijwayeza nemnqathu uzongitshela ukuthi ingane uzofuna ingane futhi imnqathu ayisekho toilet angiyekela wena angikhulumi ke nawe thula phela nawe khulumi namafera anje mina ngeke miyakhuluma thula phela nawe wabiza uzokuthiwa wozovula ingadi wena asingisosokuthi lokhu ukhuluma mina ngiwena ngabe ngithule thula-ke bakhona nje thula phela nawe usethulile nje usunengane nawe ayi nawe ukhuluma kakhulu usunengane yini angikhulumi njengoba ukhuluma kangaka wakwalobola njengoba ukhuluma kangaka sebenama-bodyguard abantu manje waye ukhuluma kangaka ngoba phela abantu laba uyabazi balobolana hayi mina sengithulile sokhuluma wedwa manje uma kuthiwa uyaqhela lo muntu lo uyahamba la nihlangana buya sesingekho thina Siyabingelela babukeli bakwaJabulile Jule TV. Unibingelela impela ke kusewuyena umuzwa kwamthabela khona le nto batube ngoma ixosha nkomo zinyo polish professional azokhona uniskoda phansi wendaba umachutshana. Bathi usuyitobhaliwe isamba semali singadaloni sizokubusha iminjezelo emsoleshimo kwazi ishimo nesandla ilanga liphuma ethweni maqeda la khansela wonke umuntu nami umuntu omusha ungayisiphelisa ungihlakaniphile. Siyabingelela ke kuphina kuphi la kufinyelela khona umbukiso. Siyazi ukuthi iJabulile Jule TV ibukwa izibukwe nangaphandle. Namhlanje before nje siqhubeke ubukele le video siyacela ucofa subscribe button of notification so that onke ama video esuke sikuthulela wona azokhonti aqale kwena kuqala namhlanje sibiziwe khona sila eKiosk Kawash angifuni ukukhuluma kakhulu ngiza ngigeqa amagula indawo esikuyona seKiosk Kawash la eRF kodwa ke sibizwe usisi la udadewethu eceleni kwami asazi ukuthi namhlanje usibize leni dadewethu uyaphila ngiyaphila kunjani siyaphila nanto uchawazwa longake namhlanje kodwa ke ungasithatha usibeke ubani ubhuti wakho lo hamba naye usanele lo ngihamba naye usanele wakampela uyini nawe uyena garden boy okay mangibagcina bazi ukuthi manje ngikhuluma indaba zabantu mhlawumbe ungasithatha usibeke
uze ngani namhlanje usibizele Ukumdelela konke lokho. Behamba boba. Mana mfethu siyacala mfethu. Siyacala nje ufisa ukwenza lutho phela mayihamba nami. usibizeleni sisi. Yeza yini lento ayikhulumayo lo muntu? Oh, inhloso yami ukuthi ngiphinde nginibize la ukuthi sengiphinde ngashintsha umqondo mayelana nesinqumo engasithatha ekuqaleni. Esasingekho sihle ngaba nokuzisola kakhulu. Engifisa nje ukuthi ngifisa ukuthi ngibuyele ingane yami kumina. Ngoba phela nje yabo nje ingekho nje ihleli nalo nondindwa wakhe lo. Angimazi manje ukuthi bayenzani la bekhona. Ngiyazi nokuthi ihleli kahle nomhleli kanjani. Vele ingane yami ikanjani la ihleli khona. Lalela mfowethu, lalela futhi. Lo kahle kahle inhloso yakhe imali. Yabo nje obese ufuna ingane, akafuna ingane. Baleyo ngane akayithandi. Yabo. Into ebalekile kuyena imali. Suzwe ngami ukuthi angiyithandi. Ayikho nje leyo. Awungijwayela kabi. Ingane yakhe ngoba usayithola imali angithi. Awusayithola imali angithi. That's why uphinde ubiza futhi labantu bakho futhi. Uhamba nalomfana futhi. Wena buyisa ingane yami. Uhamba nalomfana indaba Awe ma. Ushayelani pho mina. Cha ushayelani pho mina. Ushaya omunye. Hlala phansi wena, hlala phansi wena. Hey, Ushayelani pho. hlala phansi. Ushayelani. Yabona, yabona. Ulwelani, hlala phansi. Hawu, ulwelani. Wena ukhulumani wena? Uzongenzani wena? Yenzani? Ayibo, uyalwa lo muntu laphansi, tatela igazi okhuluma la sila ukuzolwa la. Asila ukuzolwa la phansi. Ukhuluma ngapha. Hlala phansi. Hayibo. Kama phela namfethu. Awulaqala manje. Uzoyimela leqalayo. Leyo ngane. Buka. Hayibo, ngoba yini? Ngizoyithola ngiyangani ngizoyithola ujwayela kabi. Wena ungakhuluma lutho la uzali wena nje. Awuzali umenze lutho ngihamba nami lo muntu. Mana phela nawe yini manje ngoba phela ubhizi abafazi babantu oqala nje. Nawe futhi ubhizi abafazi babantu. Wena ungena kanjani? Mana phela. Awusijwayela ke nawe kabi uzohamba nobabili. Into imele wena. Ngikwenze njani? Hayibo, phela imani. Hlala phansi phela nawe, hlala phansi. Ayabona manje. Manje awuhlale phansi nawe awuhlale phansi la Njengoba sukuma pho lona ubamba lo udela uyasukuma lo. uzoboshwa ngicela ungamthinti lo ngeze ithole othele ngane buka Uzoboshwa ngeke ungithole uzoboshwa. Sobona ukuthi kuzogcina baba mana ngifisa phansi uPaulani wena nje ngoba uzalwa wena uPaulani Wasigaye ukuthi awusazali wasigaye ukuthi akazali wangamchamela nongamithi ngicela ngijwayela kabi wangamchamela nongamithi umbuzo pho indaba ukuthi akazali umbuzo cha yena uyazi ngulala na umbuzo oshito wangamchamela nomuthi akamithi angingakaza ngale lo muntu. ayosixolele wena abantu bafethu aningameni mfethu awehlisa umoya phansi mina mfethu ngizowehlisa umoya kodwa ingane yami ayindawo uma ngihlisa ingane yami kodwa ayindawo Okay. lokho wengarantile okay ngiyacela mfethu abagaranta baba okay kuzobonakala ukuthi kuzogcina ngiqale ngawe ngiyacela bafethu singashayani ngoba la ngicathi ukushayana ngeke kuze kulethe isixazululo the last time lo washo phambi kwamakhamera wathi mina angiperform kahle embhedeni yini uDortmund on kanti uyaperform ngami uyaperform angazi noma le nto le iperform ngani uDoti lo ayizali le nto le Performa kangcono. awuzali wabona ngathi akazali wabona ngathi inyumba wena ngikwazi ukukubiza ngani Awubona ngani sangizala? ngikwazi ukukubiza ngani wabona ngathi akazali wanenzansi wanenzansi awumenzani ekhaya ayikhohlakele istabane mina ngizobona nina awuwamenzani sizophuma la wena ayikho into lokhu iPaula nje ayikho nje into lokhu iPaula wena waqashwa yimina uGarden Boy wena sihlama baba luhlanyelele bakwethu baba luhlanyelele ngeke asinayo energy yokulwa thina Uzokhuluma la. umuntu lona ngisabo nafana wamsophuma futhi uzokhulunywa yote. mfethu ngiyacela wehlisa umoya ayishem uyahlekisa yazi ala wehlisa umoya uzovuka ushukela nje impela ngihamba la hlala phansi isifabu unyoko nawethula phela Thula nawe. Okay. sengiyathula Ukhuluma kanjani?
Okay. Mfethu, ngiqale ku. Mina ngicela ukusuma ngihambe. Hayi mfethu ngiyacela. Wait. Usuma ngihambe. Serious futhi angithandi Ngicela ukuphi 5 minutes. Kahle ekugcineni mina isilima Ngicela ungiphi 5 minutes. Hlulwa yini uhlala phansi ulalele. Lokho ufuna ingane yakho ngane ufuna imali lo. Mfethu buka ngikutshele mina. Lo uzorenta akana ngisho imali yerent ucathi uzorentelwa mina so manje njobe efuna ingane yami ufuna ukuthi mina ngibe ngifaka imali ngene rent ehambe yodla ngikhiphela ekhaya ngikhiphela kona uzongondla ngikhiphela kona ekhaya uzongondla ngoba ngangisiza ngikhiphela kona uzongondla Zila sithi ukhulumela wena ngikhiphela kona ekhaya uzongondla udukudla kwami ngadudla nomfazi wami ngenza upopaye wena kwamfazi futhi nina lento le umfazi sathana umfazi wakho ngikhiphela inkomo wamlobola umfazi wasematsaleni wamlobola ehlala etaveni wamlobola ngikhiphela hayi mfethu kami mfethu ngiyacela uhlise umoya awuzovuka iBP nje ngoba nayo yasho uthi awukuthi uliwe kanjani iBP yonke le bizongani into kanje mana phela ngiyaphuma la ngcono ngoba futhi ayikho la isenkandla ufuna ukubona ukuthi izolandoba enkandla manje mfethu ngiqale ngibuze wena yebo uyini lo nawe umngane wami lo umngane wakho lala naye umngane wakho Yasizwa. Zokhohlisa abangazi khona wami. Yasizwa. Wena waqashela ukuthi lala nalo noma waqashela ukuthi hlakula ingadi. Angikashela ukuthi ngidabula ingadi. Manje pho empedweni wawufunani ngoba kuthulisa ilamba lenja le isizwe emini ilamba lenja ngithi ngiyayizama. Ngithi ngiyayizama. Ngabone lutho lesikhotheni la ngigcina ngizokwenza. Umbiza ngosikhotheni umuntu okondayo. Naqasha mina phana udla ukudla wami. Umbiza ngosikhotheni umuntu okondayo. Angazi yini lento show futhi angicika nje phana mase. Yabo phela Phansi. Ingakho nje awusani nokuhlamba. Awuhlamba mfemu. Suthuka inhlamba babomntanami. Ngikhuluma nawe. Akodwa babomntanami awuzongiphoqa usuthuka inhlamba. Ubaba umntanakho. Wena uhlezi baba umntasho uzophumula eCebolezi. Ngalipheli baba uphumula eCebolezi. Okay, ubaba umntanakho ukuthi ingane izotsala. Ehlisa umo. Eyami ngizogcina mina. Into yazi imali. Makusakhona bomthethe nje makusakhona bomthethe. Ave beboreka. Kuyimanje babhorekile. Wena fabuthule wena ukhulumana. Hayi nawe thula phela musumkhapanga hayibo uzongikhulumela uthi yabona ukuthi angikhulumela. Kulokufundintshebe bambokufunda intshebe wena. Hambokufunda intshebe. Awunawo namandla unjalo hlaphansi. Ayingakhulunyele lalela sengizomyeka ke lo agibele ngenduma nje waphela ukhuzeki nawe. Fabuthule wena. Ayiwa baba nawusayi10 uzomshaya Nkosi bamba sayi10. Bamba sayi10 ngeke nawusolimani. Side kabi lesicathulo phela nini nje seclinic. Wena yini ukhulumela lento yakho? Faka imali. Yini yona lento? Khuluma indaba engane yami ukuthi ufuna ingane yami. Ukhulumela lenja le. Akuzolimaza nami ngisaduze kwami. Ngisaduze kwami uzongilimaza. Ngifise ngabe ngikaze. Yabo lo phaqo uthi mude kanjani? Ngifise ngabe ngikaze angikaze ngeke namhlanje Hayi nawe kuyangiqhatha manje wenze njani manje? Faka imali uzogcina intombi mfethu. Ngitsho ukuthi intombi lento le mfethu. Wena akazi. Hayi bawubona inqotho. Wena wawuchazwe uyabona nje ngibuze wena yabo mengakuchazela. Hey right wokuqala mfethu ngimbone umuntu kanti uzoliveza isite lakhe leli lilona lona avela ama true colors. Sengiyamazi manje uthi umuntu nawe nje ngithi phela ukuze ngiveze isite lami nje nawe ngizosubhampa nawe ngenze njani qale mina ngilinde wena ake sibuye size wena nje obulala nalo iqale kanjani into yini ukuthi nigcine senilala nalo hayibo yaqala ukuthi nje ngizithengela iwayini lo ngishayela agcine seshona ukade ngibawuthi yazi nami ngiyashaya ngimthelela ke nami ngimthelela kwazi ngolunye usuku ngazifalela iglobe endlini ngathi cha zongikhandela iglobe inkosi yami azongifakela iglobe entsha hayi wafika uzofaka iglobe entsha ukuthi sekuyakhanya ke manje mefaka iglobe kufika kanjani ekuthini phela ngithi vele kade ngilokiphuzela ayi phela ngilokiphuzela kokufika kanjani ngasengathi sesihlala ke sesiphuzela kwavele ngizihlale nami ngibhorekela ama-trunk phansi wena wawungekho ungekho nje yonke lento kodwa sendamu wena uyahleka futhi wena trunk yakho wena uhlanga phansi wombhede wami wawufunani ekamereni lami ngabona sekulethi mina ukhanda ama-glove ekamereni wena wawuqasha thuba sengadini noma
uqashela ukuthi ube sekamereni kangithi ngoshaya kancane iwayini endlini ngagcina sengitshela khona yoshaya iwayini ubizwe uye lo noma wena wayingenela Kangisawakhanda iglobe phela ngase ngabona vele ngizibhoreke nawe uyibhorekela ushayela isibakabanga ngathi ayashayela liwayini into benhlezi niyenza ngicathi ngingani ngicathi nguPopeye Anjani kuzala emsebenzini yazelapha yonke loo ngicathi ngiboni ngislime into benhlezi ngamxosha lo wambuyisa ngabona lapho uthoyo kahlathi mina islim mina ngifanele uyena mina ayisho ukuthi nawe wabona lethi wena ufonela lo even noma lo esexoshiwe why wena ubiza lo Itsakelenile nje madoda lenile icela ingadi yami yenile akabuyi phela azoyenza ke nje makwenile lo uqonda ukuthi lo uvungula ingadi aphinda vungule wena ayinaka perform nje kahle nganitshela seqaleni mina lo futhi perform ngabe usungithida usoshaya cafunela cela ukuthini nawe phela yenzisisa nkosi yami okushiya nawe uyakushiya lesidoda sakho naso uzokushiya phela nathi athi garden boy yabo mfana Ayishayo garden boy yabo wena futhi nobabili nje nihlama esikhulu wena ngothovu yasoke sobona ukuthi uba isihlama ngengane ukuthi izogcina kubanga awuyami ingane ngizoyithola lapha isihlama nase ngifaka umthetho nje yami ingane ugcina kumina isihlama kakhulu wena ikhona indoda yami ikhuluma indaba zami kanje ikhona indoda eyibo bakhona ngapha lo muntu awunayo ngisho ingane naye awunayo ngisho ingane awunayo ngisho ingane eyodwa emhlabeni wena uyothufa ufaka umsebenzi wakho ubungenangane sekuyi advantage yakho ukuthi uhambelana nabafazi babantu hayibo yini pho wala sumbuza kakhulu kwenzeka ngayo lapho uqabelana mangoba lokutezeza noma yabheka phana inkinga yabheka phela kodwa senzi njalo silandi ngani uyangivikela nje kwinkanyama kwenza njani umfazi womuntu kubeka kuvikele angithi sebehlukene nje ingane yami ngeyithola ingane okusala ingane ngathi abakasihlohlo ngibabekile ngeke ngayithola yami ingane mina hayibo kahleni mana wena ufuna ingane noma usubona ukuthi usubroka usakwazi ukuthola imali hayibo ngifuna ingane yami mina ngifuna ingane yami ingane nengane nje yakuhlala noma wayo ingane uyayonda nje phela kodwa ngifuna nathi nidwede engingazazi isidwebe lo noma umfazi wakhe hawu yona lo sidwebe sakhe leso wena faka imali nifake imali nganye imali faka imali ufuna ukudla imali yami khohlwa ke mkhulu khohlwa ke mkhulu ufuna ukudla imali yami khohlwa baba ngisazi ngeke uyinuke yami ngisazi ukuthi sengayidla kakhulu imali yami ngespem wani imali yami thula nawe umoya mfethu yabona ke nawe uzofuna ukuthula yezwa mfethu ungikhatha ngale nkanyamba wena wakho umuntu uthi udla imali uzosidla inkanyamba uthule yabo nje ibhube yesile qobolwayo ufuna sizoqhamuka leyo mali ufuna ukubona sizoqhamuka leyo mali hayibo phela ingane uzobidinga ukondiwa amasitana nami yabo ngizolanda ingane yami ngifaka inkantolo yonke isondlo senkantolo ngiyibuyela eThekwini buka ngikutshela ngikarantile mina we ma baba bakasidla basawazi umsebenzi wabo wena usebenzisa i-advantage yokuthi wena umuntu wesifazane ke manje kodwa uyazi ukuthi ingane ngeke uyenzele idingo uyayazi lesifela sakhe senzani ingane yami uyasho ukuthi uhlele nentombi yakhe nje bobabili ayisifebe phela lento yakhe embi esidlula wena awu ngeke ngihle mina 100% kahle wena thobeka ushaya ngentombi emnyama enekiwu ushaya ngentombi emnyama enekiwu kahle bothobeka iphethe kahle kodwa kunawe wazigani njengoba garden boy usazomshiya kaperform wena bawusho 2 minutes lenja leyo yenza ngcono leyo ngize ngikhale ngithi awuchase ngiyaxolisa wena nje wena ushama awo ngeke mfethu nawe angeke mfethu ngicela ukuhamba bathi iqhude le hawe ma awuthule la ukhathalala ke manje ngomnyaka thula phela nawe sonela kahle ulethe uzobukanisa ngami kahle cha wena nje uqala impilo azwe ushaqala wangishaya ngokhiye bemele ngenze njalo uqala wangishaya yabo kuyimanje ngilimele through wena uqala wangilimaza awuzongithakatha suvushiwe masingcabisana suvushiwe masingcabisana angena umzali wakhe wangibuza lo suvushiwe masingcabisana phela wangikhava nje usufuna ukaclaima kulo maqalisana ekukhumbula sivula wafuna kube beneficial mina ngibe beneficial yena lo ngabamba bese sokhokha futhi ukuthi hayibo sengiyifunda kahle le ncwadi ngakho usufuna ukubulala mina kuqala uyi beneficiary yedwa mina yena uzokwazi ukuclaim yazi mina ngeke ngikwazi ukuclaim ngoba uzongibulala nje uzoclaim kanjani ngoba uthi umgodoyi lo ukhokhayo banjalo khokha mina mfethu i beneficiary naye iyona ekwazi ukuclaim
ukuklema mina ngikwazi ukuklema ngoba uzongibulala nje uzoklema kanjani yonke leyo mali sengifile ngoba phela ukuthi angathi ngakubona lapho futhi uthi ngakubona lapho uthi nje athi izoqhamuka lo mnqatha futhi inje enkulu wena uthatha umnqatha lo mana wena uthole into mina nalo mnqatha lo uzoyimqhathasebenzi uzomqhathanisa nalo mnqatha lo wena ufuna passport bed azothola amasanza wakhe nje wakho mina nje uklinayo aha why phuma ikinanga ngikwenza umuntu awangisalele nje ngithi ngiyasho aha man angidle emgqomeni mina wena emgqomeni uhamba ukhangeza hamba ukhangeza wamkhangeza nawe aha man wamkhangeza nawe wena nje wakhuluma ngomlomo wena uyakwazi fusekwena ngiyakwazi mina ukwazini wena wazi ukulala nabafazi babantu ayikho into okwazi lapho wena udifenda yena wena udifenda lo udifenda lo ukhahlela lo mfana lo hayi saphansi phelisa umoya iBP izonyuka nojuke noshukela izophuka saphansi asinawo amandla asinawo feranja wena okay look feranja usala uyiferanja wena saphansi phela saphansi feranja wena saphansi phela yona aha nangu 17 bo wena umina 17 saphansi nawe saleta 17 wena saphansi lentombanyana yakhe mbiyebe semubi namhlanje aha lethiwa ingasekho kumina ngobe yini lethiwa ingasekho kumina ngobe yini kuba kuthiwa isiwe ninja ngabe isala kumina kuthiwa ngibambile nje ngezenjani yongileke mfowethu saphansi phela nawe saphansi ayibona iphube isilelo uzosila ngikubuze wemahlatshwayo uyajabula ke ngoba sekunje ngoba phela wena uhlatshwayo udilivela la udiliva sabe igama lami uhlatshwayo noma ngenxa umsebenzi yakho phela eqamba manje vele uhamba naye shuthi vele bathunyelwa kumina lapho uba ubiza omunye la mina ubizana mase ngazi ukuthi wena ngathi wena ubiza ubizela khona shuthi ngeke naxoxa ngale nodwa ukuthi mina umfethu uqamba igama bengeke ngikwazi ukuzala mina ngedwa uma wengane yakhe ngikhetha ukuthi mungumbiza ngcono ngize naye kodwa bengingazi naqale naqoxa ngale celeni nathumela kumina wakuthumela kumina wena ubuya bengiphelezela yena ukadwa yimina phela umkhatha nomlomo wena sitama umuntu ngeke ngisho icontent saphansi phela icontent ne-roll on le njalo saphansi phela na umsangano lokulwa nje la mina ngikhathele umlomo wemanje unukwa ngila wena siza uthule umziba khona ngathi uhlanya thula thula phela nawe nale tranko wayithola kwemali yakho nayo nje nawe kodwa ubuya thula uzokutshela ukuthi uzofuna yavunga la 9 months khohlwa ke kodwa ke 9 months ile sisuni sami ngeke nje ngizongala uzomjwayeza nemnqathu uzomtshela ukuthi ingane uzofuna ingane futhi imnqathu ayisekho toilet angiyekela wena ngikhulumi ke nawe thula phela nawe khuluma namaferanja mina meke meyakhuluma thula phela nawe wabiza uzovuna ingane wena asingisosothula ukukhuluma mina ngiwena ngabe ngithule thula ke bayikhona nje ufike thula phela nawe usethulile nje usunengane nawe ayina ukhuluma kakhulu usunengane yini angikhuluma usunengane nawe njoba ukhuluma kangaka wakwalobola wakwalobola njoba ukhuluma kangaka sebe nama-bodyguard abantu wena waye ukhuluma kangaka ngoba phela abantu laba uyabazi balobolana hayi mina sengithulile ukhuluma wedwa manje uma kuthiwa uyaqhela lo muntu lo uyahamba la nihlangana abuyazi sesingekho thina abuyazi ukuhlasela uzothini uzombopha phela ngombopha khona amaphoyisa utoshwa yilo lala naye uyena ukuhlomekisa ngekhanda lalela labantu banengane bazi vele naye noma ngathi uyafika kumina ezongihlasela ngiyangenze lutho hey njengoba uthi amaphoyisa hayi angisazi mina kwazi ukuthi masisuka la nethini siyaqhela nizosala nibe babili lo mase fika kwena asingene thina sihlangana njengoba ukhuluma kweyisa ngenxa ukuthi uthembele abantu abakhona la sizosuka la so mina nguwena ngabe ngiyahlonipha thulele wena nje uthulele nje wena ukulala nje sobe ngitshela yona siswami nangu umuntu ngabe uthole yami ingane le nto le into engakutshela yona nje yileyo
Sungaqhubeka ukudlalise imali yami ngeke uyithole ingane yami ngeke uyithole. Phela hamba nale feranja lakho niyohlala emkhukhwini la nihlala khona futhi sekhaya. Alanga abantu asengithule usukhuluma wedwa wena abantu. Ngithengele nemkhukhu. Mina nganithengela indlenja, yabo indlenja le ngaka engene ihlale nje nihlale noba uthuni impintshane khona. Yona into engangithengela yona nginizama nakhona. Ngoba safuna ukuthi samele indawo enkulu. Wait, thula ngoba uzazi ufuna ukuthini. Siswami, yazi umfethu uyanqaba isicelo sakho ngasiphondo. Umuntu uyakusiza wena wenza amasiko. Ngiyakuzwa ukuthi uthini, kodwa nje mina yami bandla ingane ngiyayidinga futhi nje iyogcina khona. Mana ke bethi ingane ihlala khona le nkandla noma isazobuyize la. Hayi ingane khona izinto zasekhaya sayilungisa. Izobuya. Ngitsho wathi uyabuya bhuti wami ngeyibuyize kule njalo. Ingaphila kanjani ingane yami lalezi ihlama zombili? Okay. Awungitshele nje wena ke mawubuka ke khona nje into engaphila ingane yami ikhona ifuture kwingane yami. Awungitsheleke wena bhuti. Umthetho nje wase South Africa. Uvumelekile ukuthi ingane yami ohlala nomuntu wesilisa ohlala neziphuzo utshwala izogada ingane yami. Khona akuvumi. Izogada ubani? Baphuza utshwala. Kodwa ngenxa yokuthi uyadakwa ngeke nami baphuza utshwala. Ukufika ebusuku siphuza utshwala. Ayifuse kwena ngizokwenzana ebusuku. Ukufika ebusuku siphuza utshwala ngoba usho njalo nje wena. Hey baba, ingane ayirathi ongibuza lokho. Sukuphi mina? Awunayo right. Yabo nje wena mhlawumbe unangisho ID wena. Mhlawumbe unangisho ID wena awukazi usebenza lokwazala. Mhlawumbe ikwere vele wena. Umzulu mina. Ah man, fuseke. Ngabe fuseke. Mana wena abantu ungakephi? Yini ithakazelo zakho? Wena abantu ungakephi wena? Yini ithakazelo zakho? Cha mina ngikhuluma nawe abantu ungakephi? Yini ithakazelo? Awu Michael phela mina. uMichael ithakazelo? Hayi bonke njani le? Ha. Umuntu ithakazelo uMichael. Wena uhlekani vele? Cha wena akuhlekani. Ngiyaqala imkhuba ke. Uhlekani? Uhlekani ubhuti? Kanti zayizale njalo. Cha Michael. Mana Michael. Ngokwezwa pizza ezele njalo. Okay. Futhi mina ingane yami ihlale nawe. Ngane ngeke ikwazi ukuthi ngiyatshela thobeka ngeke uyithole yami utshwala. Ngihlala usotshwala futhi. Yeah. Ngidlala futhi. So ngeke ikwazi ukuthi uyathi uyavuma nawe Michael. Yeah, ukuthi siyaphuza vele thina naye. Oh niyaphuza. So ingane izobiyaphi nizosetha phi isikhathi sokunakekela. Ngoba sengiqalile sengikhipha imali yokukhokhela ingane okuthenga isingane isikhafini yokukhokhela nangu nje ubaba wengane uzoyondla uyakwenza nje lokho uzohamba phela ngane uzoyilanda mayihleli lo mayi ngane ekhaya i-right eyami ingane uzohlala nogogo wayo ekhaya lo ayondle kuphela senze uyondla eyami ingane uzohlala nomama nabo funa ngiyihlalele ngedwa kwere njengawe futhi Kwasokwazi ukuphuza. hawu kahle phela nawe manje bana ngizomtshela 99 imfihlo yethu leyo kale mfihlo la ngenza uPopeye nina nobabili hayi yami ingane athi lolu daba langaphezulu manje okay asenze besimple mfethu thina into engicawuthi indlela engicawuthi senze ngayo simple akagijimeke ecourt ngoba phela into azoyenza leyo gijima ke ecourt kodwa yami unamanga ufuna ukuthengisa abantu abaningi abana ufuna ecourt nje uyangithuma qaqala ungenza isilimo qaqala ungenza isilimo uthengisa abantu ungenza isilimo uphuzisa abantu nompuzi injemani phela nami ngumuntu umqondo ubuyile manje nami ngumuntu man uphuza injemani nomphuzisa abantu nomphuza ngiphuza bana mina ngiphuza bana ngizoliphuza angiphuzi yonke into oyishoyo ngiyazi nawe usho ukuthi wena oyiphuzayo phela uyazi ngawe sho Yamuzi uthi yabo mina usathana nama uright kabi waphuza into eright nje drink hayi lento lento kuthatha kufaka otshwaleni hayi buphuza 100% futhi nakhona msho awungenza islima behind my back buphuza utshwala mfethu ngicabanga ukuthi asiyenzeni be simple lento le mase ingane isibuyile emakhaya siyacela nje ukuthi sifike thina nethimba sizobona ingane ngoba nale ngane ekhulunywa ngayo ayikakavela sikakhulu izobuya nini cha sizukufika siyithathe sinike usisi singasifuna ukufika sizobona ingane yami izobuya nini hayi phela kusheshe mele kusheshe fika kunendaba mele kusheshe phela ibuye ingane yami angazi izobuya nini kodwa kusala yilo mana uyakwazi ukubuka ngiyakwazi ngikwazi qathatha ngayilandela wayini kaze uzoyithola uzoyinika ngahamba futhi nami naye kodwa mfethu hamba hayi ukuthi mfethu ungangizwa bangithathisa kodwa ngibalekela lento ukuthi ungagcina usuboshwa lo mbuzo wakho mfethu angazi uqonda ukuthini kumina cha ngenza ukuthi ungagcina usuboshwa against mina angiqonda no ngenza ukuthi ungagcina usuboshwa ngoba bese khuluma indaba yecourt uzogcina uboshwa wena uboshelwe ubu right ngiyazi right angithi ngiyasho ukuthi khona izinto ezimalana nengane basayilungisa ekhaya yini yena efuna ukujaha and angazi futhi zizolunga nini izobuya nini awanina niqedini ngenziwani ngane yami ngaka yenziwa buwazi kwakhona ukuthi ingane isemakhaya buwazi kwakhona ukuthi ayisomtshela utshela lo ndidwa wakho lo omnyama
ayibheke indaba lento le. Mhlawumbe ayipheka nje kwaziba mhlawumbe ayiseko sikhuluma nje ayikho. Ungagxeki unondindo omnyama ngoba mhlambe lo nondindo omnyama uyiphethe kahle. Khululeka uzohluleka 2 minutes la ngiyawubekezelela. Ngoba sekwazi wena. Phela kasona isifebe njengawo. Okusala ingoba kasona isifebe njengawo. Nambe la usho kanjalo kubanga ama-ex akho kumina uthi ayingasona ifebe. Ngi-right mina. Ngibuze nje mina ake ngibuze. Uzongihlambalaza. Umuthi ulo ushaya 2 minutes. Uyobaqeda nini abafana mudibana nomunye ashaya 2 minutes. Hayi sifebe aqhubeke. Vele kusemhlabeni begcine sidalela ukufa vele. Dayisa umdidi lo mefuna imali ayenzani. Sekukhona namaphilisi sekuzokhona ngisho umjovo wengculaza so wenza konke Nkosi yami siyaphuza siyajova senza konke. Dayisela wena njenganamali. Dayisela wena njenganamali. Uyanginika mina. Mhlawumbe uzofuthupheka wena. Uzofuthupheka okusalayo. Wena mina ngiyahlupheka. Wena buyisa ingane ufake imali yami ngifuna ngisho lo nyaka usebenza. Okay sobona Thula wena sobona ke kodwa kusalana. Sengibachazelile nasenkonzweni ukuthi vele kuphelile nami. Ayinkonzo yamasiko ngenzela lo nkonzo yena vele sengibatshelile sengibachazelile bayazi. Wamveze bandleni. Noma wamfika bamjabulele nje bezile enkonzweni nomana nihlangene nawe. Webhuti ungayibona nawe lela nkankane lela nalo manje. Hayi inkankane kodwa liphethe nami ngiphethe kahle. Washintshiswa yini ukuyiphatha kahle? Angithi ngiyachaza u2 minutes la ngizongumela. Okay. Nalo lipha iphethe kahle lesikashana. Uqhathana 2 minutes. Kube ungihlambalaza kunendaba kube ungihlambalaza. Athini mina ngifuna ukubona ukuthi ingane izogcina kuba. Okay 2 minutes. Sekuyigama lami lelo. Your nickname. Igama lami lelo. Yazela mina ngibika ngalo njalo mangabe 2 minutes. No. Nango. Amasimba lona. Thula phela. Hlaphansi. Awuhlala phansi phela nawe. Ngokuthathela. Ayavu kuthanda ukulwa wena. Azi uphuma silikasho uthi walenkandla. Ngibasela wena. Yazi kuyasho uthi wasenkandla wena. Nongoma. Ngijwayela. Yasho uthi wasenkandla. Hlala phansi ngoba uyamthatha. Noma wasenkandla. Awasenkandla. Ngijwayela kabi. Yasho uthi wasenkandla lo bhuti ayi. Hlezela. Okay, ngeke bafethu ngicathi sivaleni lento le ngoba manje ngiyabona ukuthi idrama. Ingane ayidlayo. Okay, ngivumelana nawe mfethu kodwa sisazoxoxa eceleni. Yeah. Asivaleni bafethu. Ngiyacela ukuthi nizosuka la nihambe uzokwazi ukuthi bafethu nizokwazi nisigadelela abantu laba bengagcina sebebambana. Sisize Nkosi yami sibambe inkanyama. Indlela yakho wena bazogxoba wena ngoba uyabhayiza. Bazogxoba ngoba uyabhayiza. Ubeka ke ukuba lokugoloza kwakho kodwa bazogxoba. Ngoba nangu uma wenga. Wey mave ngizobaleka mina saphuma la nje ngiyaqala. Uzofuna bayihamba nami. Ngizobaleka. Ngishiya no. Ngoba ngiyabona usho ukuthi amakhamera la. Superman wena. So esibone mfana wami uthi Superman yini. Bafethu. Uzombona uSuperman. Okay, Superman. Superhero. Chuck Norris. Babukeli bakwaJabulile Jule TV ngathi ishube kakhulu. Ngizocela ukuthi basithathelele abantu behambe nabo besihlukanisele ithimba leJabulile Jule. Ngoba ngiyabona ukuthi konakala kakhulu kodwa lolu daba sisazoqhubeka nalo ngendlela eright ngendlela elungile. Angiyabona ukuthi ngathi namhlanje umsebenzi ukhomba ukuthi ungaphezulu kwamandla ami. Kodwa ke ngiyacela ukuthi ningalapha ngasemakhaya nicofe subscribe button niqhubeke nibukele kuningi okusezayo okuzonijabulisa. Asiphinde sidibane kwi-episode elandelayo.